Bethi ukushilo icela ubuye ungakwazi nokuthi ubuye. Yo. Cause yabo umuntu if engekho endlini awukwazi ukumtshela into ezomstressa sengathi at least angaseduze ayi ngisho emsebenzini ukuthi angazi kwenzakalani kodwa ngazi usendlini ngidingeka manje. Angithathe usupervisor vele hleli kunale moto yama security eyokuhla kwenyoka. Angithathe mangiphindise endlini. Uma ngithi ngiyafika uma ngabe kushaki umlilo wenza le nto leyo kuba nomoya. Mangithi ngiyafika emjondolo kuyangqoqa emjondolo like kuyasha. Mangifika indlu yami ishile. Ishile ngafike yabo uma ngabe uzojema. Ujeme kujeme ingqondo kujeme umzimba kujeme yonke into kujeme nje. Ebusuku. Ufreeze ubone ukuthi ufreeze anginyakazeki. Ngafreeze ngalesa sikhathi ngafreeze. Angazi ngayichazela kanjani uzo understand ngafreeze. Kushiya indlu kushiya ingane yami phakathi kushiya usisi wami ubuye ekudakweni wabuye walala belayitha ikhandlela. Kwasha ingane kwasha usisi kwasha impahla kwasha ID kushile. Usisi ushe kodwa uyaphila. Kushile nje. Kushile yabo ingane. Angazi ngikulinganisela kanjani yabo ingane na2 ingane na3 ukuthi ayikabindi kakhulu vele. So imagine umuntu oseshiswe oseshile ukuthi usegoqane wamngakanani. Ngoba mangabe usha uyancipha. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Ngumgwenya kwaMsofukazi Mvuleni, ngintokazi zalama Mkhize. So today episode yethu yokugcina le yakuyigameko zempilo. Ngicela ukuthi lapha emakhaya nilindeleni ishow entsha ezoqala kungesikhathi esingakanani but le episode le ingi-episode yokugcina ngci kwigameko zempilo. So sesobuye sihlangane kwishow ezolandela engingafuni ukuthi ngintshele ngayo kabanzi manje ngiyozibonela nani mesikhona. So ke sivakashela usisi namhlanje nakanjani khona lento afisa ukuthi ayibhodle noma ke ayikhiphe aphumele obala ngayo abamgila ngayo sizozwa ke kungesikhathi esingakanani kusuka manje. Sabona kunjani? Ngiyaphila sithanda njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Omashezi. Udlaba. Usigananda. Oh okay kukuphi emakhaya wakho? Kusemzinto. Umzinto. Yes. Oh okay. Ngicela ukwazi ke mhlambe ke singakafiki kwinto ezwele today. Okay. Ngicela ukwazi nje ngempilo yakho usakhula usasemntwana ukhulele ekhaya kanjani ukhuliswe kanjani uhappy yini ngendlela abazali bakukhulisa ngayo noma uyakhalaza lapho nalapho ukuthi mhlawumbe ukuba ngakhulela emzini engangizokhuliswa kona kanje kwakuyoba ngcono kunala ngikhulele khona noma mhlawumbe uhappy ujabulele lokho nanokuthi ngazi ukuthi ukhulele akuphansi kwesandla sabazali bobawu2 noma oyedwa noma mhlawumbe ama grandparents noma mhlawumbe wathengwa indlela thizeni wayithola usekwelinye ikhaya. Zonke lezo zinto ngiyadinga ukuzazi nibangaki ekhaya la kwenu wena ngowesingaki beniphathene kanjani abazali bebelinganisa yini nonke zonke nje lezo zinto ngiyadinga ukuzazi. Okay uSinethemba ukhuliswe ngingathi ngikhuliswe okhulu kuliphi side esadini lama okay usadi lababa angilazi nje like angilazi. Yo okay yeah ngikhuliswe ukhulu yeah uma behlala eThekwini zamamatoho so behlala kuyimina ukhulu umalume mase kuzoba umalume omdala soba u4. Okay. Ngingasho ukuthi ngikhule kahle kusambe sesalwazi bese ngithanda ukudlula yonke into ekhona emhlabeni. Bekuwena wedwa umntwana? Umalume omncane ashiyani kakhulu mhlawumbe bengishiya ngo5 years. Okay. Yeah. Ashiyani kakhulu then washona ukhulu. Ushona uma esenenye ingane intombazane. So ngisho ukuthi mina oqala mase kuzoba ingane enye futhi ke intombazane. Obviously abazali abayitreat ingane ngendlela efanayo. Especially nje moqala uthando olunikwa lona noma agcino akufani akusoze kwafana uma agcino kuhleli kunale yanto emeka bethe nje thiwa yini wena noma ngathi zibone thiwa isuka wena
abanandaba. Ile nto ngangisho mina kuqala ngithi ngoba ama firstborn a-treatwa ngendlela eyodwa iningi lawo awashada newodwa ngoba aya-understandana. Ngiyacabanga emndenini understandana thina ubuhlungu esidlule kubona. Khona la oba nakhona usino sekuyazwela. Yes. Umzali anganaki ukuthi yena lento ayenzayo sekufike la esekuzwela khona-ke manje. Lapho ungeke uzusho lutho futhi kumzali. Angeke uzusho lutho. Khona nje lo ubona khona usino. Mangabe ngikho abo mina mangikhona. Yes. Uma ngihlala nomama manje ngoba sengimdala. Ngihlalela no baby daddy uma uhlala nosisi omncane. Okay. So if ngikhona ekhaya ngeke ngibone ukuthi sinoma siba nalokuzwanazwana ukukhona agcine kungazuthi asozwani kahle nosisi omncane. Kanti ngiyabazi ukuthi bamathe nolimbazwana. So ukuze usisi omncane engazi agcine sekuba naleya nzondo ekhona ngoba ngazuthi ishazi makhona usine asibi nalabo budlelwane noma. Ukuze kuhleli ku right phakathi kwabo two. Mina kumele ngithi ukuthi ukuqhela kancane yabo. Even though ngeke uze kube mnandi phela ukuthi uyaqhela. Kodwa ukuze babe right. Ngoba bahleli be right. Ngathi kunzima kube firstborn. Ngokubuka kwami. Yazi ngiye ngibone abazali abaningi uthola ukuthi uzongena esitolo ehamba ne-firstborn yakhe. Ma ngicela something. Hey anginayo imali. And I understand. Lo mncane mathi ma ngicela something. Uncamela ngisho ukunquzula kuleyo mali le ekade ukharo shode singabe ama sausage asathenga ngendlela kumele athenge ngayo sithenga i-tray awusathenga lo 4 kg sowuthenga ngoba umagcino uthe yena ucela ukuye salon ayoluka into ya 300 wena uluke usnoopy wa 80 rand sisi akulingana akusoze and ama firstborn are strong nje akwazi ukubekezela akwazi ukubezelela isimo nje akhula kakhulu nasemqondweni because asuke emelwe yes asuke ukuba i-firstborn I think useduze kakhulu nobuzali ngoba uthi umdala nawe usazibona ngathi uthi uyingane kodwa ubone ngathi uthi laba abazemva wakho kufanele bakhuliswe wena so umqondo wakho kumele usheshe kumele usheshe ukhule angazi uyashesha ukudlula emnganeni yes kungakafanele ukuthi udlule emnganeni enjoy umntwana uma firstborn isikhathi esiningi uyashesha ukukhula izimo ziyashesha ukukhulisa yo so mhlambe ke uke wasithola nje isikhathi sokuthi uhlale phansi noma hayi ngokumqulisa but ngokufisa ukunderstand ukuthi why iside la baba ngingalazi mina awukazi uthole lo lutho angazi yabo umuntu mangabe ezokhombisa vele kusaela ukuthi nje indaba yabo wakhe nonsense kuba nzima ukuthi umbuze indaba yalo yenonsense ngoba vele usuyazi vele impendulo ozoyithola ukuthi nje sepisting so akazi kuze kukulimaze wena kanjani wena uvela focus empilweni yakho nje ngangabuza umamkhulu ukuthi ayibo mfethu manje phela ngimdala ekugcineni angifuni ukuthi ngiqome kakhumalo kani kakhumalo ekhaya lapho nje yabo kwase ngiyathola ukuthi no usine uyimixekile baba wekhaladi so ke ikhaladi la Booth kumele ngazi futhi ke isibongo esinobhuthi phakathi ke ngazobe ngifuna nekhaladini unless manje zoba mnyama njenganami ngize ngibone ukuthi lo naleli kumele ngikubuza ukuthi ibhudo wake phi ukuthi uthi nje ngowakabhuthi ke futhi kumele ngidlalele kude naye meyobe ikhaladi lemnyama yiloko kuphele ngakuzwa ke asike singene-ke kulokho okuzeleke namhlanje ngicela ungilandise ngakho uqale ekuqaleni uze uyofinyelela kuvuthondaba ngifuna uku-understand ukuthi yini laba kugila ngayo wawukhetha ukuvakashela ishow ethi igameko zempilo kwenzakalani okay ngisathini bekunengane noma nganginengane okay fine ngiyasebenza ebusuku ngishiye ingane ena 3 years ngishiye ingane ena 3 years nosisi wami sisi wami uyaphuza ke ngishiye ingane ngihlala eMjondolo ngishiye ingane ena 3 years nosisi wami ngumuntu osebenza ebusuku ngihambe ngemsebenzini Mjondolo iminyene Mjondolo ngeke ukuthi space la Mjondolo space Mjondolo nje kwasho wodwa nje ziyakhala nje so
Mangabe ngihamba ngemsebenzini ngabo 5 ngiyalungisa, ngihamba ngemsebenzini ngiyashiya usisi nezingane. Obviously kuphekiwe clean yonke into right. Yena nje ukuthi agade ingane kuphela. Yes. Ngihambe ngemsebenzini mhlambe la ngabo 11-12 nje ebusuku. Ngithola i-call. Mabe uyi-security ke. Awuvela uyibambe noma kanjani ifone. Uyabheka amakhamera ukuthi ish ngabe yaza ngibambeni. Uyabheka usupervisor ukuthi ngave Nkosi yami Akekho eduze. nje akuvele nje kuringa ifone u-athi phone. Hayi ngithi ukuzibaziba nami ngithi ukuzibaziba emva kwesikhathi kuma ngibuyela kubona isikhathi mase ngibothe seko right. Ngibuyele kubona ukuthi hayibo ngibona ungifonela ebusuku kwenze njani. Futhi nakhona ngifonela osisi. Ngifonelwa abanye abantu. Ngi-answer phone ngibafonela okay fine hi mfethu ngibona imiskolo yakho kwenze njani nakhona ngimtholi mangabe ngimfonela like manje ngibele ngimphindaphinda ukuthi ngoba kade ngifonela manje and ke ebusuku and ingane zamaziko wangifonela ebusuku futhi mase ngimfonela ngisamthola sithini into libele ngimcheck up and ngicine ngimtholile ngibona imiskolo yakho ubufuna ukuthini asho nje ngezwe liphansi athi kushile kushayekephi. And ngemsebenzini uzongifonela ungitshela ukuthi kushile bright into yakho uchaza story kwenzakaleni athi izingane zakho kushile. Hayibo okay kuma ingqondo ibuye ukuthi kushile ingane yami kushile kusho ukuthi kushile emjondolo. Yo. Kathi nje bethu kushile icela ubuye ngawazi ukuthi ubuye. Yo. Cause yabo umuntu if engekho endlini awukwazi ukumtshela into ezomstressa sengathi at least angasedoze ayi ngisho emsebenzini ukuthi angazi kwenzakalani kodwa ngazi usendlini ngidingeka manje. Angithathe usupervisor vele hle kunale moto yama security eyokuhla kwenyoka angithathe mangiphindise endlini uma ngithi ngiyafika uma ngabe kushake umlilo wenza le nto leyo kuba nomoya Mangithi ngiyafika emjondolo kuyangqongqa emjondolo like kuyasha. Mangifika indlu yami ishile. Ishile ngafike yabo mangabe uzojema. Ujeme ekujema ingqondo, ukujema umzimba, kujeme yonke into, kujeme nje. Lapho sebusuku. Ufreeze, ubone ukuthi ufreeze anginyakazeki. Ngafreeze ngalesa sikhathi, ngafreeze. Angazi ngayichazela kanjani uzu-understand ngafreeze. Kushiya indlu, kushiya ingane yami phakathi, kushiya usisi wami. Ubuye ekudakweni, wabuye walala, ubelayitha ikhandlela. Kwasha ingane, kwasha usisi, kwasha impahla, kwasha ID kushile. Usisi ushe kodwa uyaphila. Kushile nje. Kushile yabo ingane. Angazi ngikulinganisela kanjani yabo ingane ena-2. Ingane ena-3 ukuthi ayikabindi kakhulu vele. So imagine umuntu oseshile ukuthi usegoqane wamngakanani. Ngoba mangabe usha uyancipha, uyasha. So abo uma ngabe ngikhonjiswa mina idumbu ukuthi nazi yalapha angifuna ngisho ungimbula. Hayibo. Because kwavele ngabona into into engekho into encane. Hayibo. Into engeke ngikwazi nanokukhomba ukuthi iyona ngane yami leya. Into eshile, into emnyama, into la kade kusha khona indlu yami kushile nje. Nyaka kumlilo. Hayibo angazi ngichaza ngithani ukuze uzo-understand. Ukuze uzoyibona into engisho angazi ngayichaza kanjani. Yes. From that day nje mfethu. Ngaba ne-stroke, ngahanjiswa ngahlala esibhedlela. I think mhlambe ngahlala esibhedlela 6 months because even nengqondo yayingasathathi kahle. Okay. Yeah, because leya picture leya engayibona ayizange ngifuna ukuphuma kumina. Mengavala amehlo nje. Yabuye kwacaca ukuthi ke angeke ngihlale kancane ukuthi ngibuyise ingqondo. Up until ngize ngibe right, ngahamba ngingase ngiyohlala emakhaya. Lese ngihlala khona nokhulu vele engasekho sishonile. Lese ngihlala khona nodadu abokhulu wami. Okay. Yes, kwakhe ubuganile kaMkhize. Ngahlala khona kwakhe I think ngawuhlala 2 years. Ngase sengibuya ke sengize eThekwini. By the time indlela shocked ngayo yonke lento kuhlangene konke uye esibhedlela uhlala isikhathi singango 6 months
uthe mhlambe sewuphumile lapho njengoba uchaza ukuthi umqondo wakho wathi uphazamise kancane. Uke wathola nje isikhathi nje sokuthi uphume mhlambe uyobona i-psychologist mhlambe uhlale nayo phansi nikhulumisane? Not really cause kodwa yabona ngisobuhlele esibhedlela. Kuba khona lo muntu lo ofikayo ngasho ngithi iyona somehow lo zobele efika ezoxoxisa nje ubona progress yakho ukuthi kona umqondo uyabuya kona kwenzakalani ngawo nokuhlala ekhaya yakhe nokugoduka kongisizile in fact kwangisiza kakhulu ukubona abantu bakini uxoxa nabantu kini emakhaya ke nonke nila kuyaphithizela so leyanto le ukuthi ngibe ekhaya yangisiza. So manje awuyidingi i-counselling? Angizwa? Awuyidingi inhlobo ye-counselling manje? Uright uhlalile ekhaya nje ubuchaza nje ukuthi nokuba sekhaya nje ubona abantu bakini yes. Mhlambe because angihilanga like ukuthi uhile completely. Futhi angiboni ukuthi ngihile completely. Angiboni. Manje uyasebenza kwenzeka. Uyadinga umsebenzi? Yeah. Mhlambe ke mawuba busy uthola umsebenzi mhlambe kungalokhu kugunyeka kancane kancane ngoba ngakhona into engibhizi ngayo engihlala endlini ngibukene nama series one way. Yes ngoba imqondo ngani nento egxila kuyona ukuthi ngiyaphithizela ngangcono. Yini othi ugood kuyona noma mhlambe owayifundela noma ongathi nje ngingawujabulela lo msebenzi lo ngigood ukwenza lento le? Cause angeke sazi ukuthi ubani ozobuka le video, angeke siyazi inhlahla yakho, angeke sazi lutho nje. But mase uphumela obala ukuthi okay mina ngigood ngokwenza u1 no 2 no 3 yes ngiyawudinga umsebenzi nje. Angeke ngisho ukuthi ngigood okay. Angeke good ekuphekeni yonke lo ntshifithi leyo angeke good. Nje angeke good. Ugood kwini? Ngigood kumaka ukuthi sine cela ungi-actele. Okay. Noma ngabe uperfect kodwa ngiyazazi ukuthi ngiyakwazi. Oh okay. Kulungile. Mhlambe ke einkundleni zokuxhumana utholakala kanjani? Not in number but mhlambe ku Facebook noma TikTok or Instagram mekuthi unawo Instagram. Yeah, Facebook akuphela nje. Ubani? Ku TikTok ngiyabuka qha. Okay. NgoSinethemba Shares. Sinethemba Shares. Yo bazi babaningi ngoSinethemba Shares. And nguyena kuphela nje. Mhlambe wakho ngabe une-profile picture enjani nje mhlambe mase kuthiwa umuntu ufisa ukukubheka mhlambe umuntu ofisa ukukunikeza ithuba lomsebenzi? Yehawu elinezithakazelo zakaShares. Okay. But ke ngiyabonga ukuthi uzosivakashela khulumisane nathi isibindo benaso sokuqapha phansi uxoxe into enginesho ukuthi mhlambe whenever kuthiwa iyabuya emqondo nakho nakanjani kuphatha mhlawumbe ukhonile ukuza. Thank you so much. Mokela bekhaya nizizwele nani ukuthi kuhambe kanjani and ushilo wathi yini into agood kuyona. Mekuthi uyabona lapha ekhaya ukuthi likhona ithuba ongase umnikeze lona umdinga umuntu okanje njengowade echaza nje uzomthola ku Facebook uSinethemba Shares uchazele ke ukuthi profile picture yakhe inehawu elinezithakazelo zaka Shares right. Yes so ke ngiyacela ungayi khona ufuna ukwenza ubugebengu bakho, ungayi kuyena ufuna ukumcekela phansi uza ngomqondo nje ongekho right iya kuyena mekuthi uzokwazi ukumnikeza usizo kuphela hayi ubugebengu. Ayikho nje into errong efanele nimenze yona ngaphezulu kwale aseyizwile manje kwenele. So iya kuyena only if uyazibona ukuthi uzokwazi ukuthi umsize athole umsebenzi abe busy naye ngezinye izinto njengezinye ingane. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy. Walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala.